Namhlanje sizokhuluma-ke ngokuphupha ugunde noma ugundwa ikhanda. Ozibhalelile uthi mina-ke ngingumuntu olukayo kodwa esikhathini esiningi ngiyaye ngiziphuphe thole ukuthi ngigundile okanye khona umuntu ongigundayo ekhanda. Ngabe lokho kusho ukuthini? Ngithemba ukuthi usilandelile ngaphambi kokuthi-ke uyilalele impendulo. Leli phupho-ke alikho lihle, kumele ulisukumele. Ungangi-inbox-a nje ecele inamba yakho ugogo ozokwazi ukuthi akusize ngaleli phupho. Kusuke lapho-ke kuthathwa amandla akho. Kahle kahle ngokwephupho amandla asekhanda njengoba bey'khipha ziphuma noma zingekho, lokho kusuke ukwehla kwamandla akho. Usuke wehlelwa amandla. Okusho ukuthi kungenzeka ukuthi khona abantu abakusebenzisayo okanye abakusebenzisela imithi abenza okungalungile okanye kunezitha ezama ngayo yonke indlela ukukunqanda zilwa nawe. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi hlampe usuba nanamaphupho ey'nyoka, amaphupho angalungile akhombisayo ukuthi wena uphila nabantu abangathembekile kuwena kodwa wena uy'tshela ukuthi bathembekile kuwena obatshena yonke into. Ungasi-inbox-a sizokunika inamba kagogo ozokwazi ukuthi akusize. Unika amaphupho inamba nayo ikhona ungasi-inbox-a. Sicela ukuthi u-subscribe-e ukuze uzokwazi ukuthi-ke noma ngabe nini masifaka ividiyo lapha leyo mbuzo ozobuzwa kwi-comment, impendulo isheshe ifinyelele kuwe. Usi-follow-we ku-TikTok, usi-inbox, ucele inombolo ka-WhatsApp ukuze uzothola iy'mpendulo zemibuzo osuke unayo njalo ekuseni.